Ililachika ubengatha kwaze kwabanzi into shije basibuza ukuthi kanjani esathela pha bangaze sangaphezulu umdalo ukhona ililachika ubengatha kwaze kwabanzi into shije basibuza ukuthi Nalomntana lo umandisa lo. Umandisa. Ngiyodlala naye emhlabeni esiqoqi. Wazi? Man, ukudlala kancane man mandisa. Esisigazi man, ukudlala naye. Sacela. Why manje sengishisa manje why? Kavithi. Ayazavela sana. Good. Hayi, benjani? So if you don't have respect, who are you to judge one another? Because you were born for something else. If you don't have respect, you are arrogant. So guesty. Have dignity and like one thing on if you look like So guesty. It's like that. Don't be life, dog. Don't be pilot. Ebru. Yebo. Uyakunda la? Ngiyakunda. Ungikunda lapha mina. Uyakwazi ukunda? Khuleka ikati into zami. Oh. Into zami ikati. Manje malini ukunda mina? 5,000. 510. Hayi mlo ngeke. Wadura wona. Wawudura kanje nawo. Hayi ngeke ngizokunda ngeke 25 rand lapha. Ngeke hayi mlo ngeke hayi. Ngihamba. Biso. Yebo. Tutani. Yebo. Ngiyaphuma kumsebenzi engiwenzayo manje. Yebo. Senze ubekela kwangweni esikhundleni. Yeah. Uthambo lo. Uzokhuluma nabo. Mina sengikwenye indawo sengingenye isikhundle enkosi. So uzokhuluma nabo ukuthi uhamba kanjani lo msebenzi osenzayo. Phela nje lapha sizokhulumisana nabo. Ngiyaphela lapha. Okay, akhuphe ba. Sabo. Mayelana nodaba wethemba kodwa akhuphe okuningi sokulungisa na. Angithembi. Akhuphe. Angithembi. Uwatshelile la madoda ukuthi mina ngindoda bengabatsheli indodana uzobatshela ngiyazi ukuthi nakufika abantu bazoqonda bathi no. Ufuna abazi ngisukela ngale Durban nemlazi uzodlala la. Indoda yayishintshe i-address manje. Ambosebenza ndodana ambosebenza. Akhuphe. Azidlali la. Ngozwakele ngomkhinsela. Hayi. Indaba yami leyokuphanda la hlangana inhlenge bathelisha. Nkosi yami, nawe sangicabangeli uNkulunkulu wamuzwa wena. Phela ivika kangena umuntu ewane. Eish. Impilo ingenye indlela yazi. Eish. Hayi uthi impilo. Kumele ngithathe khona yami. Nako bangithinta athi ngibonele khona. Ngenzeka imali yazi. Angeke semele ngempandweni manje. Kodwa uthi imali intona yami. 5,000. Hayi bamba kanje khona yami. Hayi thatha yonke intona yami. Hayi ngisayiphandle. Hayi ngokubona. Kuyeke yonke lento ngikwazi ukuthi uphethe mina. Hayi ufake imali enkulu. Yazi, sekubele ngiyamanyala leyaka mina lento. Shiya phansi nje, yazi. Cabanga nokuvala nje sosinungu. Ngivala. Masiqanda ngaphi? Iqanda le Aromet. Siyasuza siyashipa laba mfana. Impilo emnandi. Sabona nje. Manje bani. La 5 rand okuyana. Yeah. 7. Lega uthi amla impilo emnandi la, impilo esosi. Sidla kamnandi la, siyasutha la. Siyasutha sibo sosi. Basi.
Keren ya Romet. Keren Arumet ya. Anyabonga Kaslam. Siyaphutha Kaslam. Danko my friend. Iqanda le Romet ngapha. Iqanda ngapha. Phile mnandi ngapha. Then bakhala suthe bafethu. Iqanda ngapha. Iqe ngapha. Siyadla sasutha. You are spicy futhi vele be bright. Qanda. Rotman lam. Eskiphani. Angimnandi Rotman lam. Asithi Rotman. Hamba. Rotman lam ngale yamali onginike yona ngicine sengivuka Rotman lam sengishisa luni ngoba ngathi amaqanda angigijimela kancane. Kodwa lento yenza kiyo yafana nalelo khuza ngayo khala. Rotman lam. Khala. Awufuni ukuphatha into yamampela. Khareza Yazi namhlanje ngemithi umabhosa wami yabona. Hlana nembidla namhlanje. Thathe lento zakho uzobhadala zonke lezi zinto sopha abantwana la endleleni. Alright Rotman. Yazi ukufana esiphambili. Ngiyakhumbula ngakuthembisa manje. Namhlanje ufuna ukukhombisa umabhosa ukuthi ungi-introduce wakhe yabona. Ukuthi sinaye akwazi sisebenza yabona. Kuleka ntwana yami. Ayathi izandla sesizwe. Ayake lento yakho le zakho. Okakhulu talivula indlela. Okay, but njengoba benginibizile sizohlangana la. Ngifundisa ukukhuluma indaba ebalulekile la. Ukuthi namhlanje ngiyasishika lesikhundla lesenguso. So, kunendoda esendleleni ingangena noma kunini kusukela manje. Ngicela ukuthi nikhulume naye. Kodwa sengishilo eqala ukuthi isikhundla lesi sengiyasiyeka. Seyikini ke madoda indaba ngishiya ke. Le ndoda ngingena noma kunini kusukela manje. Ngiyabonga. Siyabuzwa. Siyakuzwa mbidla ya. Kodwa njengoba washilo ukuthi shoda amasosha la ekhaya. Ngisho ushokile lesi. Siphande kasi la ngine plan ukuthi yapha isizwe. Kodwa nasibheka ngiyakho intwana. Oyiwo lamasosha tusebenza ayike yiwo la uma Ibrahim okonje lento ngayitshela angizela ngizohlala la ikhona ngiyakwazi kahle ya address indoda ishintsha amadoda ngikwazi kahle indlela yokusebenza ishintshile seniphethe siyathelana ukuthi bengisebenza kanjani ke noBrahim ubaba wami lo noma benemabhako benenzana ayibona lo indoda izoyishintsha ngizela angisuka ngedobheni ngizohlala siyathelana madoda Awuzwa okuningi sasolungisa samalami lithi uyokusebenza leyo sonto yabo ngaphinde nilifonele senifonela mina angithi wathi usebenzisana nalo seduze kwani uthinta wena ndoda uzobani uzokusutha la madoda sikamba ngoba indoda izoshintsha i-address ngoba uthathe nibhalisa umadala nawusuka ngedebheni uyohlala la ikhona Awuzwa wena. Khathi